Nina Zulu benkashana kaMinzi kukanjena ke makubekwa inkosi yohlanga, inkosi yamaZulu, inkosi uMisuzulu KaZwelithini. Kube njena ke ekwaNongoma ekhangela amankengane uma kuzobekwa inkosi yamakhosi yangempela ezalwe ebukhosini eyinkosi ngokohlanga engafanekisela ukuba yinkosi. Anze njena kamabutho-ke uma egiyela ukuthi inkosi isizongena ngaphakathi edendeni lokuhlangana. Kubonakala ngamabutho ukuthi ngempela inkosi yangempela lena ezobekwa namhlanje ingonyama yamaZulu uqobo lwayo uMisuzulu KaZwelithini. Amabutho eviliyela elungiselela ukungena kwenkosi ezokhuluma nabantu bakhe. Injena-ke inkosi-ke esiyaziyo yakwaZulu. Nencazelo-ke yokuthi inkosi-ke ibonakala kanjani uma ngabe kuzoba inkosi ezophatha isizwe samaZulu. Sizoyithola khona maduzane nje ngabazochaza ukuthi inkosi yamaZulu uma izobekwa kusuke kuyinkosi enjani, eqhamuka kanjani. Siyawathola-ke abasendlunkulu uma bezobeka inkosi besichazela ukuthi inkosi ibekwa njena, kusuke kunjani, kusuke iqhamukaphi inkosi, ikuphi la kubonakala khona ubukhosi noma kubonakala khona ubungonyama bayo esezophatha isizwe samaZulu jikelele. Ake sibheke-ke bakwethu, ke sibukele nje sifakazele izinto ezizokwenzeka lapha enkulumeni ezokwenziwa manje emva kokugiya kwamabutho egiyela ukungena kwengonyama yamaZulu uMisuzulu. She came here and gave birth to our king, whose name is MISUZULU. Wamanja esemnandi waziwakhula wahlala esitalweni kusho ukuthi Jehova lento wayeyiqondile ukuthi intombi yakwangwane izoba indlovukazi yesizwe samaZulu. We nurtured and nourished him until today he became the king. Siyalidumisa kakhulu lusuku esizweni samaZulu. Ngibonga isizwe samaZulu ukuyisekela lengonyama noma kukhona ungabonanga ngasolinye
stuck to tradition and stuck to the truth. Ngoba isiko lamaZulu lathi intombi ezalwa inkosi yiyo eyawuzala inkosi. Zulu custom says that the queen which comes from the royal family will give birth to the king. Ngabe yaphinda ingonyama eyalanda intombi yakwangwane yabiza undunankulu kaZulu umntwana waphinda angene wambikela wathi akabikela amakhosi ayibona zinsika zobukhosi bamaZulu atshela isizwe ukuthi siyeyawulanda umntwana inkosi yamaswazi yena unina wabo kamlobola. King Zwelithini sent his prime minister, Prince Mangosuthu Buthelezi, to inform all Amakhosi within the Zulu kingdom that he had seen the queen in the Swazi kingdom and that the nation needed to bring her here. Okwakuzibophezela ukuthi akekho yaqhamuka nangumbanga athi akhuluma ngoba uyoqalela kanjani alotsholwe isizwe abe unina waso ngoba isizwe sesiyamazi unina waso ukuthi utata wenkosi yamaswazi. And the king contractually bound the Zulu kingdom that the future heir of the throne would come from the Swazi queen. Khuluma ngifishanise silo somhlaba ntwana kwaphinda ngene ndunankulu kaZulu nendlunkulu yonke khona namakhosi onke akhona nobukhosi bakwangwane lapha sathola khona umama wesizwe samaZulu. Siyathokoza kakhulu nina bekunene nize nisibongele nasengonyama